ntwana ngisuke nyotabalaza ayikholunga ngijaji ngifuna le mali ubona ngiphanda kaje ubona ngiyenda nyuka ntwana ngisuke nyotabalaza ayikholunga ngijaji ngifuna le mali ubona ngiphanda kaje Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto kwaFele Motseba aka Mr. Cool himself. Into naseMakhonji la Blomo Tsotsi la jika khona iPoti. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. That's why they call me Ntariana bafethu. Welcome to Ikasi Livukile bafethu. Currently season 5. Niyazi bafethu, ma season 5 isikhalake kakhulu. La sekuqaleni nasekugcineni. So bafethu ngiphethe Soweto yonke awusabatheli wena introduce uhlokhele lona sabatlo bashoyo ngohlokhele bheka ubuyile umfana semalini ebutsotsi nasebugebengeni khape ngefonela unyiwe emuva 13 ukukhuphuka ngivele vele ngishitsha iPhone vele and ngigcoka amadanko vele awusabathli hlokhele kasilivukile bafethu ayenze mina ngicala 99 mfethu mina nginenkinga yini yabona ikasi jam hayi ngihlale endaba sijeme isikhathi bafethu oza ngikutshele shaba uma 2000 mfana ne impahla abakuboleka zona ne nalaba abanye abodantala agents na bhora man hayi Maradona uthi ya and then bakhinya mina mfethu oza ngikutshela angeke ngibukele lady ngiyibukela ngoba bukhona wena otherwise hayi mina mfethu nguyonke mfethu bayekela ukuswestela isikhathi manje sababona bagcoka impahla ezintsha amara hayi tariyani abana that thing Jom shoda ndaba shoda into ezibhaya. Okay, asithi kunomuntu oyibukele wena weKasi Jam. Ba advise ukuthi kushoda insithubu elokushini and the name of the show iKasi Jam. Yo, akufana nokuthi mfana abathuni ifokole kimi sibale. Bashama chillers punch mala hayi. Ngithi seliphenduka. Nani? Number ngicasha shembe. Hayi. Ningabanye babo nani baningafuni ineke. Anisatotile ichani babenda. Mani ngafuni ineke nani number ngicasha. Yo, numbers talks. Baba mina ngunumber nguyonke number 1 sigebe so Marudo udonate grand angilwi nodon ngithi bonke bonke nawo ngathi omunye wabo show una 6 months usebenzisa la camera bayakhala ngawo ababazi ngithi abantu nawe futhi lawa abakhala abaninkinga zabo thina sizithengele la camera so okhalayo unenkinga nawe shuthi wena usigwadele and kusho ukuthi indlala iyenza ukuthi ungigwadele angiblame ngisazokhala because sisaza 6 years ngisazobakhalisa kusho ukuthi basakhalela 6 months awusabahle uhlokhele kithi bheka uyonke lo abanye babo yabo ababukeli iKasi Jam agents ama-agents hayi yini niringa ngayo singathi siyayazi nje izosithusa la iKasi ngoba nosebenzela iyouth vumela abantwana beze kimi nguJosepha wasemhlabeni Soweto yonke. Okay, so ngoba ngathi wena ke iKasi Jam maybe izinto bongakhuluma ngazo la ezingaxhasa abantwana baseKasi since ubona ngathi amajita enza ama-flop. Amajita awakhulumi ngafokole amajita akhuluma ngabo bayenzelani iyouth. Okay, mina ngibuza wena since nawe ngikuyekele for 6 months omunye nawo wabo awusabatheli wena uhlokhele yini oyenzela iKasi. Okay, shab mina uKasi Livukile kunentwana general ngitshela i-ID iyasebenza manje bengenza imatch yamapantsula kodwa amapantsula ay100 amapantsula manje ayipiece obuhlale ngamisa kuKasi Jam obuhlale manje sekayekele ama drugs akasabheka ama drugs ubuye ku rehab iyaphuma episode vandaag so mina iKasi Livukile into engiyenzile akufani uTariyane khona into ayenzile shem hayi mara kule 6 months ay1 izingakuthi 3 zifonyana zibhange ngizimenzela zonke mina ngenzeni kule 6 months le singalibali okay mina wenza ngokutshela ne kune moving spirit book club ngivula ama library bengivula library yasemndini ngithola elivuyo primary school evula uwe or bekwenza acela uphinde futhi ngokuzwa ngithi kunomunye umuntu ozenzelayo nomuntu owenziswayo so wena uyivulile bathi assist ukuthi ivuleke umpahla dipu yabona wena omunye wabo wazi ngifuna inkulumo no Tariyane bheka first thing Tariyane uza ngikutshela nje
omunye wabo nawo bheka Okay. ne wena mina ngiyakutshela ukuthi yimi i-face Oh, the face. of moving spirit book club mina Oh, so there's a fund. ovi Oh, mina ke there was no fund. yo unamanga shem Ngiyenze kahle. hawu namanga namanje yazi uzongitshela namanje sizule mina yonke notariyani kuthi angibhayela amatshondo nyana kakokwana ngeke Unamanga nomuntu ophethe into manje FIFA World Cup. So i-team yakhe ibhola ihamba kanjani? i-team yamedist yamfana yo abo number 1 elikini ngawonke ama-division la eBhahrain ezone 5 emagrawundini front opposite neBhahrain nesquare uyangithola Yeah. ya wena since mfethu ngiyezwa bathi ama-viewers ayayehla shem Ngicela nasabathetohela Ngicela ukuthi wabo kangifoneli intwana sha ama-video call Mara bathi ngicela- mfethu bathi wehlise boma 10,000 ama-viewers Hey, Nama- banama. nani ngicela nisubscribe kasilivukile mani ngafuni nani niyeke Yeah, ngoba Ngoba- ngifuni bayeke. ngoba le phone eshutha la yami 13 ukukhuphuka intombazane engane iPhone mayishone ngicela nisubscribe please Ngiyacela. Wawuthanda ukuthi intombazane engane iPhone ishona. yo ama-reels yabona ne-quality ye-camera yabo i-iPhone ayina efryer njengale phone yakho esebenzisayo ine-top loader Manje yami on. On isha ngidlula iPhone. omunye wabo naye Wena Spanisa in. mina angeke ngithenge ifoni ngakatholi i-apple ngicela ningisponzeni nge-13 So now, ngiyacela bheka ngisasicelela oh. abangithanda kakhulu i-apula she ngiyalazi uma linganadatha labona So, unokulipokotele uma linganadatha elapokotelo yabo Oh. balinedatha ulibamba njengale foni ene-airfryer ne-top loader So ndoda boloko lwenza singabonanga nesikhathi eside ngitshele ke Jane belule kwenzakalani ngawe. ayi ntwana bheka mfethu yazizwa ngokutshela mfethu Hey. hey ikhukhula i-tsunami nani mani ungafuni ineke yo Kwenzakalani? into ebhaya yabo yabona mina mfethu angithandi into ebhaya yabo mara nginto ebhaya Ayinto ebhaya. ya nginto ebhaya ngumfana semalini ebutsetsini nasebugebengini yabo le enye mfethu siyikhuluma grand le kuthi bekenzakalayo uyangithola Yeah. ya mara mina ngithi itariyani kasijam Yeah. hayi ngisasela Yeah. Mina ngithi hayi yazo ama-chinas punch amahala yenda hayi yazo ngibuza kahle. hayi ngiyakhala uma bangafuni mabayeke mekuthi ngiyakhala hayi kasijam hayi labantu bacashile bayabhora abanceda usijuku amsho ama-viewers azokhuphuka So uthi nale nto ne-Excalibur le bela noma E. ngibuyela kula magama kashijuku nawe uma ungafuni uyeke sijuku wamawalawala ohlala e-orange farm ongasathengi i-orange ulithola mahala nawe uma ungafuni uyeke mfethu ngiphuzile nawe levels angithola yabo Yeah. mina I made myself wena I've made myself. manje uma uceda uzolwa nentwana engazenzanga awusabahle ihlohela Punchline. iwena of the day leyo Yo. Ayilele punchline leyo. yabona for that thing ne ujuka irengile la ukasijem uyijuke ngimzwayo No. the rest yo bengicela ibhetlela ishaba ama-2000 nani nonke kukasijem nibhetlela uyonke ayi-1 itariyani uzoba uredi Hayi. nani baningafuni neke Dango. mara ngibuyela le kule kama-E Yeah, yeah. uma-E you made yourself khotman into omdala uyangithola Yeah. mfethu awulwi mfethu nabantu abangazenzanga mfethu abafuna ifame ngawo iflop lamajita mfethu uma ucala uba la elokishini uyangithola nabo cherry uyangithola ya bakuthatha ngathi uyi-castle light and mfethu you-mixed out okube i-black label uhlala uthatha amakhaphu awusabathi ihlohela Bobo yonke shape Bafethu, don't forget to like and subscribe. Leave your comment down below. Uthi Soweto Security bafethu ngiphethe yonke in the building. It's been quite a time isikayiwuni yathi mara ngiyazi ukuthi mayizile yenza abaningi bangajabuli. So what you take about i-piano pulse ke? music pulse Yeah, music pulse. Yeah, music pulse. Bese Notha angiyakuvuma awusabathi uhlohela Notha mina ngibheka angiyakuvuma ungabayeki Notha hayi ungabayeki Notha hayi Notha woyenza i-musical sessions nawe bangafuni uyeke tariyani fana nami nawe la kuKasilivukile yabona iKasilivukile yimi I'm the main in your mind. you say
mina ngi-main course uzobona nangama-viewers ukuthi yonke is back in the building. yonke Mara vele angeke uzwe inkosi iphikisana nabalandeli. So right. yo mpatla dipuo awusabatle tlogela lo ngifuna inkulumo So abheka no ngisanazwelo yeah. Tariane bheke ivari nala Yeah, khuluma nami. yabo yabona lama-podcast amanye ne yabona lamanye ama-podcast lawa amanye ne Yeah. ayikasijem ngiyakhala Yeah. abawaphuza lama-chilas punch So basically bakhuluma lezi zinto badakile. chilas punch thina siku-x mfethu la izone 5 front opposite nakabotariane zone 5 ey'toro next door nasembizweni x place la ekasi la bayibiza iBennett Yeah. Bennett Street mfethu ezone 5 yeah eDeeploaf bafethu siku-x namhlanje zawa le zone 5 khona extreme lounge naye uma ngafuna yeke x ngizwile bathi hhayi ikhaya lama-2000 extreme lounge yes or no lawo uma ungafuna uyeke uyayiphendula le question ukuthi ikhaya lama-2000 na extreme lounge x awusabathi hlogele manje thina mfethu uthini-ke ngale deal exercise yona mfethu ukuthi ishuthele la kuyo Mina ngithi asithathe isigijime nayo because sizobe exposed kubantu ababhaya yabo kwi-industry abanye because abanye abantu basijaja from i-camera mara bahlangana nathi personally bathanda i-personality yethu, you understand? So asiyisebenzisi iyasebenza mara kumele sikwazi ukuziphatha. ya manje mina mfethu ngizokushayela ivari Treyani yabo Yeah. mina phela mfethu ezongokutshela mina ngishaya amadanka uthi yami Yeah. sengithe yimntwana yangithola Just wanna yabo ifana nale track leli ngalishaya yabo phela inswembu njalo Yeah. ama-silver zama yabo makafile mara mfethu mina ngizebuhlungu mfana la ngwazowakhala. ngiyayibona le yokukhalela itrack ithwinsila kancinci Eish. ama-showstopper shame Bafethu mara siyaphele kazi ngapha asipheli mfethu yabo intando kaNkulunkulu bafethu ayikheni mina mfethu yabona ukuthi ubobo nemithandazo yakhe every Sunday aba live bekakhuthaza abantu ababhaya. Okay bafethu, welcome back to iKhasi Elivukile bafethu yabo, your number one favorite show where we talk unfiltered conversation, itori ezasekhathi zamampela hayi mabaribari ukuthi uzwe umuntu bathi thina sisuke selapho first hand bafethu kwamanje se-extreme bafethu kula wonke umuntu aqala khona nala wonke umuntu aphelela khona. So mkhozi sasekubobo singajump topic. Yeah, mara ukhuluma nge-extreme lounge akithi. Yeah. Phela extreme lounge ikhaya laba-2000 no-x nayo uyazi naye uma ngafuna yeke ngibuyela la akaze hawu ngicala ukuwa from Thursday, Friday, Saturday, Sunday ayize hawa la phela eDeeploaf thina siphumula Wednesday ngoba Monday shop to shop, Tuesday shop to shop, zibuye zithi Monday injalosi phela yiyo bephethe imakhiye edurayo ku-Durban July akaya omunye wabo lo Angijiva ngiphuzu. omunye wabo uyabhora nje emncane Mara nyo angasabahlogela. What are you doing about your life? The money that you buy a 12 pack ngayo, I bought a camera. Yo amani ungafuni sibuyele emakhamereni Tariyani Angithi manje ngiyakutshela. ngicela ukuthi singabuyeli kula kamera Mara ngoba ngikugwadele ungigwebe 6 months uyazwe wena unyenzeni phela ngisitoti vele vele ngiyatshontsha vele yabona. impanele emfetheni nasebugebengini mara ukuthi ngiyatshontsha vele no vele ngishithwa iPhone vele mara Tariyani sibuyele lapho yabo ekabobo ayifuni ukuthi umoya wami uphezulu yabo no sikhuluma nge-extreme lounge yabo asiyawa from Thursday, Friday, Saturday, Sunday nizwile Thursday, Friday, Saturday, Sunday ezone 5 ebuthoti yo mara uthini mara mfana ngale gama lelo okay nami ngiyasho ukuthi egetho la kujika ipodcast totsotsi nawe yasho abantu bathi promote crime masisho kanjalo abanye babo nabanye benu yabo thina born and raised Soweto emalini ebuthotini nasebugebengini mina ngizalelwe ebhaka bangiletha ngeenyawo uyangithola yabo ibhaka eseDeeploaf ngihlala eDeeploaf abanye benu nabanye babo abangazi angisho wonke umuntu abanye benu nabanye babo bebangazi ukuthi mina ngizalelwa la eDeeploaf both parents abala eDeeploaf asabathi hlogela sure yabo ungabi nendaba ukuthi omunye umuntu uthini yabo iSoweto vele uyangithola singamavele plan libuzwa kithi style asibuzwa kithi ubumnandi bucala la siduze nedoroba yabo from Deeploaf to eZola
kabo kawu ozala omunye ukawu Yeah. Danko. So mkhozi wami yazi mina mangizela okay manje ngifuna siye deeper kancane understand. Asikhulume mfethu ngama social illnesses ne where we talk angikhuza wena manje kubuku from Candlelight yabo yes sibuye grade Yes. asilwa ngisabonisana siyabonisana angithi kasilivukile angithi sizibhlomele vele angithi kasilivukile na off camera no start. naye uyasivusa Yeah naye mangafuna yeke yabo sabuyela Ne-president. futhi hayi president ifana ungayifaki hey uzoya kudlanga commission njengomunye wabo yeah yabo asibuyele nda ne Candlelight kabubu was nice yeah le funeral ubekwe kahle Eish, kubo beke thuthela mnandi. kancinci yabo uncincini showstopper yiloku John Wick 7 days ngeveki yeah yabo ningabuzi ukuthi why ngikhuluma ngoncinci kuphela ku-showstopper yeah manje ngingafuni neke Neke. asisaqedile lichana Yeah, Uyangithola? so because let's talk about issues lawa arisekayo manje yabo. People are facing a lot. Let's talk about the mental health yamajida mfethu. akuna-mental health yamajita ebhayi majenzi thina no-Lakers sihlushwa amanzi sihlushwa ugesi at the same time yangibamba ukuthi ngithini Mm. mntana kithi Mm. no sihlushwa amanzi cabanga umntana uma ngaphatha amakaka no Mm. shuthi akuna-production ekhasi nawe uma ngafuna uyeke Mm. awusabathi hlohela uma nganamanzi akusetshenzwa Mangana gesi. kuyasetshenzwa ngoba kunama-generator Yeah. awusabathi hlohela So monga afford the generator. yeka ibhizinisi iyastop So that means that's the reason why I want to venture into crime because of the economy school. angeke sonke sihlale ofisini ungakhulumi nge-crime ngathi sonke sihlale ofisini noma ugembelisa umchina kini is a crime watshelile amaphoyisa ukuthi kini kudlala umchina Ngithi kudlala umchina ungazokugula wena. Ngazokukholela. So but then mfethu mental health is serious. Iplayer leSundowns izibulelile mfethu after kuya ku-World Cup nani na. igama lalelo eyosa ngokutshela uthando yabo emhlabeni kunama-choices you make choices awusabathi hlohela ungakhetha ukuzibulala kumnandi kanje emhlabeni ungalinga ukhulume ngabantu abazibulalayo People are going through a lot mfethu. indaba zabo bheka indaba zakho la emhlabeni uzizele uyi-one and woza kuqala awusabathi hlohela sowetho yonke nawe uma ungafuna uyeke So abazibulalile uyangazibulala ziwa kanje ipiyano lakokota yo alakokota ipiyano baba yo elakastoki lona manje mawukhuluma ngepiano bekune-show bheka ustoki uye eDubai ngathi uye eSouthgate mfethu nto uyayahamba eDubai nePortugal. Manje uthini ngosifiso kupiano phansi lo uthi ulime crazy wena. Ulime crazy mina ngimbona ngawami. angithi manje woza mina ngokutshela yabo abosifiso mfethu akusabantu esingakhuluma ngabo mfethu yabo mina sengumakhula kanzima ya angala angayichange impilo yabo ukhule kanzima unamagrashisi okukhula kwakhe and bamenzile hayi ukuthi yena uzenzile uyangithola yabo phela abazali bakho ukuthi babe nemali awuzikhethelanga abazali bakho babe nemali wena nawe wakhulela emalini yabo manje uma ukhulela endlaleni uzoba ne-anger ngoba you walk to school I see you went to school ungafuni uyeke sowetho So what you take about the craze? limeke Angeke awe. limeke Ingwenya le. limeke Angeke awe bafethu. ngihlanyisa ngolimeke ushayipati kwahlanya idiplufu washayeka isowetho isilimeke one-man show isilimeke one-man show Each and every year it's happening. ngithi belikokota from Freedom Park ipiano uze ukuthi ifasini limeke okwami kancane Cause bayamkhuluma ngala lapha music phansi ukuthi ulime crazy wile what hey Mina- career yakhe akarelaxe akalazi piano ne. bheka usifiso akarelaxe nezicathulo zakhe akarelaxe izicathulo zakhe manesh hayi phiko nje notha ngiyasicelela shem awudile nosifiso shem And I abosifiso abomgridzodzo abogadakazi shithi basigadile ukuthi senzani eSoweto ipili obani mina ngithi ipili. yo usabheka isipili ufuna i-unit esi-9 lo i-unit esi-9 atajwa amabhunu ngempama ngililahlele kuwo
lapha ahlala khona amabhunu ambambe wethreka ngey'mpama uzoyikhipha le moto Oh, yeah. uzomkhipha umajobela uSifiso Uzamkhipha. umajobela nomaphalane uzomkhipha mfana sekhaya i-1010 maselifikile i-1010 ubabuze ukuthi yini i-1010 Uzamcocela. yo akeke lunotha mosha Yeah, so abaphethe akunothazi mina ungikhinyelana ukukhinyela. uyangimncane maranya Yeah. uyangikhinya Yeah. Yeah. azi ungikhinyelani great Ukukhinyela. hawu une-beef no-MT Eh, de maranda ayikho grand ayile. and manje u-MT ngiyamfatela Hustler. Ayinamifano MT. Hustler, big hustler. awuphi naye Big hustler. mina Mina ngiyamfatela ngifana mina nyamncane. noma afa naye ne Mina mara mina nyamncane. ngiyamfatela mara unotha unotha ntwana uyangihlanyisa Yabona, yeah. notha ngicela udile noSifiso ney'cathulo zakhe you made him So uthini ngale sakala ke MT nemeli yakhe. Rezabo Eh, baba. lesiyazile. tshiketa timhaka ta vanhu ete timhaka Yeah, ezinye zosala nawe. So as wena uthini ngale ka Kelvin Momo no wena ujoyina nobani Kelvin Momo Aba- ngizwe ngawo konje akathola mfana yeke indaba za ushawe bani ngesini yeke indaba zabantu allege yeke indaba zabantu. So ezwa uKelvin Momo uhlala ezontu yamashanga eqasilethu. and manje mina ungangihlanyisa ungitshele ngokuthi bomshengise le bilone ezothola amadango Sure, shout out to Madam Kente. I see they're doing great. Yo, from being a local brand to be a brand, that's there now. Amatanko, they're doing great. Amatanko, khofu yonke nobade mara nabo basebenzile. awubadi As a team. uskipa uta ufa keke bathi yonke nobadi Namanye amajita. angithi Yeah, yabo amanye amajita akhona izinto zami yabo yeah, izinto zami bonke angiblame muntu yeah. kunalabo nabo abazekelele mina ngithi Western yonke Mm, iKrugersdorp eBerg nabo bangiphethe mm, nabo bangiphethe ejuvenile yeah, bese sengithe imntwana yeah. imntwana I just want to have fun. just want to apologize Aye, sengithe imntwana him done. So, Poison, because we still gonna shoot a show up. And what's your prediction between Argentina and Spain? Abana bazoyithatha. Argentina Uyasho ngithathe Spain. Argentina baba ayidlali iyadlala I thought it was so i-Argentina ayidlali iyadlala hayi kancane iyadlala i-Argentina ngifuna bathi iyalidiwe uyajuzobuya. mese Mara ni Spain siyadlala mkhulu. indaba zabo Mara ni Spain siyadlala. iyabazela khulele khona omunye wabo Nawe omunye wabo. So njengoba sizophumela ngaphandle ne, angithi sizova iphumela ngaphandle. Uthini ngabantu bangaphandle because siphumela ngaphandle. mabahambe nalaba abosisipethu abanabantwana nalabantu bokuhamba nabo mabahambe nabo So kambe ukumuntu wena uyasala obvious. mina ngithi uhambile Mina ngithi kambe wena. kuphela azi ngithi uhambile Mina usinde kanjani? phela wena isiboma Somalia Wena- sazohamba 8 borders Wena bomaputo kanje. 1 border Ah, wena 8 borders mara buya Tanzania. hayi wena ubuya Somalia 8 borders Mara mfana bangavala abantu into ezibhaso uthola kanjani? hayi na extreme lounge yabo exbavulile mos extreme lounge Ama champagne azobhaba bobani? hayi sizokhona ukwathenga angithi bashayisa ngomoya mabahambe nawe ngathi uzohamba wayongahambanga mara awusabathi hlokha nabo sisi bethu word of the night nabo sisi bethu abanabantwana nabo bahambe Yo, ay bafethu mayikhulunywa yonke. ngoba yibo ababashadisayo babe nama-citizenship nabo bahambe nabo sengithi mabahambe Nawe sisibethu. okushaya imoto kusesawethu bangafunekela Hayi. awusabathi hlokela So bafethu yo. word of the night nabo sisi bethu abanabantwana nabantu bokuhamba nabo bahambe nabo bahambe bonke kahle kahle nawe sibuyele emuva 1966 ubuya la Wena. habe badila kuba habe bashaya umsebenzi ngempene Phela kunamuntu okanje South Africa uyi-1. Nonkosi Johnson bengekho kanje. Le character le uyi-1. isiyonke So akusomuntu angapha. bheka mina uzongitshela born and raised
mara abantu baseSoweto Ekuthotseni. mara abantu baseSoweto abanamsindo shayela phansi njengesigelo Hayi, sotshani hayi, hayi, hayi. Sadamonda. asirazi la Hayi, mfana semathawini. as long as mawuvakasha then uthola lelo tender Relax, lelo relax. Njengoba uya Angola kini ni. wena Ngithi kini uphume ngaphintini ophelelwa amanzi. angithi wena boThanzania Mina izwa. Phuma ngaphintini. Bakubona nge-dress code ukuthi hayi this is not. hayi mangasokumalani ngalimali Anelu ngithi Moyisodramonda. Ungavakasha le eKZN. Yes. Uvakashele eLimpopo. Uyangithola? Limpopo eLimpopo. yabona unenkinga ke wena Okay, mara lo ngathi unenkinga nami. Ukubuye eGhana. Ngiyamazisa mangithi uphela Angola. EseGhana. It's 9 borders lo muntu. 9 borders. mara bafethu manje ngathiwa umuntu ofana noyonke ngiyanicela ningibonise Mara yena 9 borders. wena Cabanga the itemp ke. wena the Cabanga itemp ku passport. 9 borders. Umoya namaphoyisa engaka. manje amafoni mara at least uzoba nama-customer sithi ulungisa amafoni sezoba nama-customer abhaya Lungisa amafoni. ya awusalungisa Bani ifele vele. Vele ngifele vele. Hayi, mina awusalungisa ngifele, i-screen kanti omunye wabo lo. Omunye. Abanye nje kabona. Athi omunye uyaforce. Beka relax bheka. Labantu bokuhamba ngibuyela kubo. Yeah. Hambani. ya Ngoba phela ema-country wena akuliwa. hayi bafethu Akuliwa and lwela into zethu. Maniceda nithi si-useless ekasi lethu. mara nabo Omunye wabo nabo. mara nawe Mina ngithi uhambile. mina ngithi awusekho Bheka nabo sisi bethu laba abashadisile nalaba abanabantwana nabo bahambe nabo. Sabathixogela Soweto yonke sekayivalile la. soyivalile ucedile ne Ya. Ekasi livukile bafethu sicela ni subscribe Mani ngofuni nike. Ngoba le phone eshutha la iyami. kasi ngafoni Yo, ungalinga ufake lelo gama. sima ma ngafoni Yo, usimanye mpatela. Baby, positive manje amanzi amancane. Baby. Ukushela phakathi kwekhamera sima baby. Iyatholakala iteksi enhlizweni yakho sithando sami. Baba bathesta. yanda Yabona lapho ngimbulele. okay yanda uthi yena Yo, chera botsotse. Basekutsotse. Nasebugebengeni. Ujola nabotsotse. alleged so Stagele yena ngevaselina. Nesalate green. bafethu Yena ngiyamxolela shem ngoba usafunda makayekele le vaselina. Athi Jome skin care. Skin care sakhe. Ngoba ivaselina le ngesalate green. so bafethu thanks for watching Singadlala stagele. Noma ungafuni uyeke makangidlali. okay word of the day before sival Word word of of the the year Word of the year. Nabo sisibethu. Laba abashade nalabantu bokuhamba nalabo abanabantwana nabo mabahambe. hayi Usabathi tlogela yonke so bafethu mina ngegama obvious ukatlego Ntariyana Mula aka uMr Soweto kwavela motseba aka Mr Cool himself intwana semakhonji la Blomo Tsotsi la jika khona ipoti hayi ibhayipola sevayile bafethu asivale nethakho